namanje ngimile ngithi mina mangiphila mina ngizomlanda kwamchunu. I don't pretend. I don't do anything. I'm straightforward. So miss ngibonile to act. Ngithi mina njengamanje I'm challenging you. So miss ukuthi ucele izitabani zakho ngoba wena umoshe izwe ukwaze ukuhamba uyozala wathandana wazi wena umuntu esifazane enqunu wazi indoda inqunu ngeke sizwe ngawo phezulu komhlaba Ndabe wazala ingane wenza konke okwenziwa indoda nesifazane waphinde wazokwenza amana angavumelekile phezulu komhlaba somizi thetsheni izinja zakho uyikhuze zixolise ngaphekwa lokho uma izingexolisa izinja zakho niphume ibhodwe lenu sisibongile ngale kwalokho masike sambona oyedwa wenu efaka imvunulo kaZulu ephethe isihlangu sikaZulu efaka umqhele kaZulu ngithi mina njengongizwe umlando wakwamkhulu suka manje no la noma nihlangene khona nathi sobe sikhona la noma nihlangene khona nifaka imvunulo kaZulu sobe sikhona uchithe ngishebo yocaca ukuthi ubani umdala ukukhule qhaza I'm declaring this statement as the president of the Bhinqa Nation to say that izitabane they must fuck off. You must create your own not in this country, not here. I am the president who decides. A quick question. Bayabuza abantu social media bathi imvunulo benze njani ngoba bayathengela ngemali yabo. Badaki umsulo nina. Manake imvunulo kuyona ezitabane. Manga uqondile. Fanele uyivunule ngemvunulo yakithi. Ngoba uyi-ambassador of the culture. And imvunulo le yamakhosi noZulu. Ngakho ke abakhompoze yabo imvunulo. Uhulumeni wakho ukhokhela ama-toilet abanika amalungelo. Akabakhele nemvunulo yabo. Izinja kanye nohulumeni wenu siyamxosha manje. Njengamanje uhulumeni akahambe siqala omusha finish. Another question bamnyisi. Bathi kanje yini yona bona ekumele bazigqoke indaba angafundiswa ngemvunulo yamakhosi. Amalekeni siyabapha, amaphenta aphiki siyabakha, yonke into nje enenkenenke siyabapha abayithathe ngeyabo. Ngiyazwakala Mthuni. Hello Mzansi, welcome to Umgosi kwasemzansi. This is Ngizwe Mchunu dragging uSomizi Mhlongo once again Kisana saying ukuthi uSomizi akahambe nezinja zakhe abafuni athi tabane gqoka imvunulo njengoba semuva nanyalo still usebenzisa lamagama libathe bantu abawafuni still usebenzisa lamagama alakwadise ama members LGBTQ ukuthi kungani ababita ngetinja kunganathi abahambe batinja like indlela khuluma ngakhona nje kuthiwa nje udemagama lamnanzi njenganyalo yasho ukuthi Somizi wathi mfata ngqunu ze walala nemfati wabana nemntwana nyalo so utenda stabana baphume kwemvunulo yabo bayabapha amalekini bayabapha amapentla pink but kwemvunulo qho. And people are saying ukuthi yini le beef lengaka lengizwe Mchuna nayo na Somizi cause Somizi sibonile guys uvele wathi thathela ama suitcase akhe. He didn't even do a video actually replying to Ungizwa kazange nje ende video wakhuluma something ngaloko nje uyayignore this whole thing Somizi like akayi kanazaba nayo nje. But still Ungizwe uloku uyamnika kuSomizi lo kwenta abantu abaningi bathi bude ukuthi yini lengaka wena loyibanga na Somizi because ubonile nje Somizi ukuthi akazange nje entertain akazange akuphendule. Yes, there are people laba kunakako benta ama video inkundla entoqhumana some are even saying ukuthi nawo sitabani but Somizi akazange shemntwana abantu akhulume lutho but still uqhubeka wena udraga yena and Somizi phela titabana atibelongu yakusithi utaki umuntu atiphilela. So people are saying ukuthi ubangani kahle na Somizi. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.
Bye.